ngokuka Matewu 28. Kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki kwafika uMariya Magdalena nomunye uMariya, beza ukuyobona iliba. Bheka, kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu, ngokuba ingelosi yeNkosi yehla ezulwini, yeza yaginqa itshe, yahlala phezu kwalo. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi, nesambatho sayo sasimhlophe njengongqwaqwane. Kepha abalindi bathuthumela ngokuyesaba, baba njengabafileyo. Kodwa ingelosi yaphendula, yathi kwabesifazane, ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obebethelwe esiphambanweni, kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Hambani masinyane, nitshele abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo, bhekani, uyanandulela ukuya eGalile, niza kumbona khona. Bhekani, nginitshelile. Base beshesha bamuka ethuneni benokwesaba nokuthokoza okukhulu, bagijima baya ukubikela abafundi bakhe. Bheka, uJesu wabahlangabeza, wathi, sanibona. Besondela babamba izinyawo zakhe, bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, ningesabi, hambani, nibikele abafowethu ukuba bahambe baye eGalile, baya kungibona khona. Besahamba, bheka, abanye kubalindi bafika emzini, babikela abapristi abakhulu konke okwenzekileyo. Sebebuthene namalunga benza icebo, banika amabutho imali eningi, bathi, shonini ukuthi abafundi bakhe beza ebusuku, bameba silele. Uma kuzwakala lokho kumbusi, siyakuncingana naye thina, nina ningakhathazeki. Ayeseyithatha imali, enza njengokufundiswa kwawo. Leli zwi landa phakathi kwabaJuda kuze kube namuhla. Kepha abafundi abayi-11 baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona, sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. UJesu wasondela, wakhuluma kubo, wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe.